Engikubonile mina ukungabambisani kahle nabazali bey'ngane. Bayahlala ney'ngane zabo zingezi ukuthi nihlanganyele. Mhlawumbe ube ney'ngane ezimbalwa mhlawumbe 20, uningi luvela mase kuzoyiwe emhlangeni. Lapho sebefuna ukuthi-ke abazali bazonde wena. Okwesithathu, iy'ngane azikwazi ungabuphuza utshwala ngoba omama bathuma iy'ngane ziyothenga utshwala. Abamama abazala iy'ngane bazithuma utshwala. Mase zibuya la kuthiwa awuphuze kancane. Nginey'ngane nje mina ebezithi mase siyile ekhempini siya nala koThalu ngoba ezami iy'ngane zihamba noma kuphi. Zofika eWaterloo zisina ngendlela eyisimanga. Zosina zisine ngibese ngimtshela uMazibuko. Mazibuko uyazibona-ke lezi. Zoyi-2 zibushayile utshwala uzobona gadu 1 ukuthi uzobona naye besina ngalendlela abasina ngayo. Emva ko1 sebelele. Utshwala manje sephelile esiswini.